Hola sanibonani siphinde sinibingeleleke emakhaya kulolu hlelo lweni enilithanda oluyintandokazi. This is Devon Network. I am your host Sabel umfokandabase. Wengani zakwethu namhlanje nginiphathele unhlakanipho umfokantombela who's the founder and the president of SANU, South African National Unemployment Union. Yebo kunjalo. Mfowethu asikubingelele studio. Sibonge kakhulu bafethu, sibonge nangethuba Yes. elisinika lona ukuthi sifike la ekhaya sizokwazi ukuthi represent abantu abangasebenzi ngoba mawuthi uyabukisisa kahle unemployment rate is too high in the world. Yes. And nabo nabantu bokufika bazodala itraffic bangena emafemini, labantu bashiya amafema abo lapha. Labantu bashiye umhlaba. Yes. Banomhlaba thina sinawo umhlaba la. Sisalwisana nendaba yomhlaba esingakawutholi namanje. Labantu bashiya imhlaba yabo, bashiya amafema abo, bashiya uhulumeni babo, bazobangisa thina la. Manje nje sesikhathele lento ukuthi abantu bokufika bagcwale emafemini ngoba umsebenzi uyibasic. Yes. It's a basic need and uhulumeni should be able to provide jobs for everyone. Whether ufundile noma ufundile noma uyi drop out noma uyi matriculant kodwa umsebenzi kufanele kube yi basic need etholwa yiwo wonke umuntu ngoba manje I crime ingaka nje ukuthi abantu abasebenzi. Yabo. And umsebenzi ufana nesinkwa. Yabona mawuncisha abantu imali. Yes sir. Wancisha abantu umsebenzi. Yes. Ubancisha ukudla kwasemhlabeni. Ngoba siphila ngakho lokho. Manje sikhathele lo hulumeni esiloke simvotela simxhasa ngevoti lethu sabantu abangasebenzi sithi hayi uzosinika inkululeko noma uzosinika ilokhunja iservice delivery sifunayo ajike ngasiniki yona. So nje sesikhathele uhulumeni lokho esithembisa izithembiso ezingekho balo bekhuluma will create 5 million jobs only to find out uma uthi uyabuka on the ground ayikho leyo 5 million jobs. Kudlalwa ngabantu, kudlalwa ngamavoti abantu. Bazobe sebesincenga bebuya sebezoncenga thina abantu abangasebenzi ngoba bayazi majority. Bazobe sebethi hayi hambani niyovota, cela nisivotele. Sesikhathele nje ama politician, sikhathele ipolitiki, sesidecide ukuthi thina asimele sabantu abangasebenzi, sivotelane, sifakane emandleni bese sithatha umuntu ongasebenzi, oqualified, ofuna ukuthi mhlambe uqualified kwi-engineering, simfaka kwi-engineering kwi-department yakamasipala, omunye mawukuthi uqualified kwi-department ethize ngokwama qualifications akhe, simfake. Siphumeni kulento yalo hulumeni ngoba uwe lo hulumeni osidalela inkinga, uwe lo hulumeni osichaphazayo. So njengoba sivula inhlangano ke isanu, sivulele kona ukuthi sirepresent abantu abangasebenzi ngoba sikhathele lo hulumeni. Sikhathele. Mfowethu over the years kuloko kunethemba lokuthi imisebenzi izoqhamuka kodwa isimo siyakhuphuka and enye into futhi eyenzekayo right now ukuthi kuko konke lokhu okwenzakalayo bayanda abantu abangasebenzi. Ezinye zezizathi lesi soke wasibeka ukuthi sekunabantu manje aba in competition nani ekubangeni imisebenzi okwabantu bokufika abanye baba abangenamaphepha. Akuthini ukuphawula kwakho mfethu? Uyabona ke lento yabantu abangenamaphepha inkinga ngoba manje bangene la ezweni asazi ukuthi bangene ngaliphi ngoba umuntu mayingena ezweni uHome Affairs fanele azi izathu sokuthi lo muntu ungenela ini ezweni. Angamani umuntu angene nje engazathi uyangena uyangena ngoba nazi igebengu lezi ezibulala abantu zibulala abantu azaziyo ukuthi obani. So njoba bezosibangisa emafemini lo nto isidalela inkinga, isidalela idepression, ingane ihlele emakhaya nama degree ayifundi. Yiyo lento yalabantu bokufika. So labantu bokufika fanele baphume and bazophuma kodwa ngeke baze baphume ngendlela yokushawa, ngeke baze baphume ngendlela yodlame. Akuzoshawa umuntu, akuzolinyazwa umuntu kodwa thina njengesanu sinendlela esobakhipha ngayo, ezohamba ngomgudu omthetho kodwa siyazi thina ukuthi sobakhipha ngoba sinama lawyer, sinama IT specialists, sina wonke ama skills akhona la kwinhlangano ngoba simeme wonke umuntu futhi saqhubeka simema nabanye ukuthi abangene kwinhlangano nama skills abo and then thina sokwazi ukuthi njengenhlangano sisebenze ekuthenini
kukhishwe noma kulwisane nale ndaba ye-unemployment kodwa nje le ndaba yabantu bokufika nonsense. Enye into engifuna mhlawumbe awukukhulume nomfana lapha elokishini oneminyaka ewu-23 onediploma omunye une-degree kodwa uhleli wehlenyuka estradini i-stress i-depression ila umsebenzi awukho uthini kuyena? Hey kulowo muntu ngithi mina akezwe kwinhlangano. Inhlangano isikhona manje abasondela abantu. Ngesikhathi besondela abantu ila nathi sokwazi ukuthi uma silwa sibhekana neziteleka noma siyobhekana namafemu sazi ukuthi sikhona siyimbumba siyalo ngoba ayikho iorganization noma imovement engalwa nabantu abawu5 inihambe nu5 noma nu2 so 5 sibe imajority. So kumuntu ohlele emakhaya ofundile o qualified ngithi mina isikhona inhlangano selikhona ikhaya labantu abangasebenzi. So abasondela abantu ngobuningi babo basondele eduze thina sokwazi ukuthi sambe siyolwisana nendaba yabantu oqasha kubofika sihamba nayo uDepartment of Labor sihamba nayo immigration ngoba njengoba sishilo sathi sizobakhipha ngendlela kodwa fanele kube indlela yomthetho. So nje ababuyelwe ithemba abantu bangalahli ithemba kodwa abantu abeze kwinhlangano ngoba inhlangano iyayidinga support. So njengoba singasebenzi imajority kufanele sonke singenini sibe khona la. Enye into engifisa ukuthi ukuyizwa wemfoka Ntombela isikhathi esiningi abantu abangasebenzi baphelelwa ithemba. Uthola ukuthi kugcine kwanda nobugebengu kwanda nokusetshenziswa kwama drugs zonke lezo ivinjwa kanjani into enjalo? Into kanje ngokomthetho kube sinohulumeni ohlakaniphile. Ngizokwenza nje example ngeGoli. eGoli kungcolile. Uhulumeni kufanele ngabe uqasha abantu abawu5000 or 10000 abangasebenzi abazoklina iGoli. Bese aqashe abantu abazoba amaphoyisa okugada abantu abalahla udoti. Mhlawumbe aqasha amaphoyisa awu2000 azobe patrolla nje eGoli ukuthi walahla udoti uyaboshwa. So that is creating jobs and at the same time ngesikhathi iGoli liba clean kuzoheha nama investors. Ngesikhathi iheha ama investors kwakheka amathuba emisebenzi. So uhulumeni wethu useless nje. Asina hulumeni thina sihlalele la. Uyayibona maningi amathuba emisebenzi maningi ama ideas abantu abasha abafundile. Uyabo bafundile, they are innovative, they are bright. So abantu abasha kuthathwa ama ideas abo bawathathe bawabekele eceleni. Bahamba abantu beyofuna ifunding ngoba bahlezi bethi thina hayi ngoba abantu abasebenzi abakha amathuba emisebenzi. Umuntu uzolakha kanjani ithuba lomsebenzi engenamali ngoba phela ibusiness lidinga ifunding. Bahamba abantu beyosubmita lapha besubmita ama CK na yonke lento efunakalayo kodwa still bengayitholi ifunding. Kwesinye isikhathi kutshontshwa ama ideas abo uthola idea yomuntu obengasebenzi isisetshenziswa usopolitiki thizeni. So nje sikhathele lonto. So amathuba omsebenzi akhona. Imali yokwakha amathuba omsebenzi eSouth Africa ikhona. Imali yokuvala iborder levuzayo ikhona. Ukube sinohulumeni osile ngabe uhulumeni ukhipha u5 billion wakha iborder engeke kuze kudlule ngisho impukane kuyona. Uma umuntu okufika edlula eborder gate afaka isithupha sakhe idonsa yonke isystem emayisefika la sekulula ukuthi siyazi ukuthi ubani ula and mayibanjwa kuzoba lula ukuthi abanjwe. So this is ways of creating amathuba emisebenzi but uhulumeni wethu udlala ngathi. Mhlawumbe omunye umuntu uzokubuza athi iyiphi lendlela your strategic way of creating lama opportunities enikhuluma ngawo? Ngizwile lapha ubalula ukuthi nizongena ezinkampanini ngqongqoze niyoyifuna lemsebenzi. Esinenye inhlangano noma inyunyana nayo civic movement ebizwa ngelakho which is probably doing into mhlawumbe yiphi nini indlela enifuna ukcreate ngayo konke lokho? Okay, thina amathuba emisebenzi njengoba siyinyunyana
inyunyana irepresent abantu abangasebenzi. Yes. So njengoba siba represent abantu abangasebenzi siyaba represent akuhulumeni ekutheni uhulumeni angabathathi kancane abantu abangasebenzi Yes. nama companies angabathathi kancane abantu abangasebenzi. So into ezokwenzeka la ngesikhathi abantu befika nama skills abo noma befika nama qualifications abo Yes. sizokwazi ukuthi thina sihlangane njenge movement and then sithathe ama skills alabo bantu submit ekuhulumeni sithi naba abantu abasebenzi Yes. nanga ama qualification Yes. uthini ngaloma opportunities uyawakha noma uwakhe uma engawakha amathuba uhulumeni kofanele ukuthi hayi cha simele thina singenele ukukhetho njengenhlangano yabantu abangasebenzi ngoba ukwazi kwenza ushintsho ungaphandle eParliament fanele ube ngaphakathi eParliament ukuze ukwazi kwenza ushintsho so ngesikhathi singene eParliament sizokwazi ukuthi sithathe umuntu one civil engineering simfake kaMasipala sizokwazi ukuthi sithathe umuntu one qualification yakhe ethize edingakalayo kwidepartment yakahulumeni simfake kuMasipala ngalokho nalento ukuthi kuba khona amakhehla nezalwazi izobe isiphela so ingakho kufanele abantu bayijoine le movement ingakho abantu kufanele bayijoine lenhlangano lesiqalile ngoba ungena kwethu emandleni so bese sikwazi ukuthi sidalele thina amathuba emisebenzi ngoba ukuze udala amathuba emisebenzi udinga ama resources so for now into esoyenza sizothatha ama CV abantu siwahambise emafemini bese sikhulume namafemi ukuthi akhipha abantu bokufika so fake sibe ne database esothi masifika emafemini sithi qhwi kodwa thina inhloso yethu enkulu ukuthi masithiwa singenela ukhetho la national abantu bonke abangasebenzi bavotele lenhlangano ngoba irepresentable thina lana sobe singakhulumi ngokuthi so lethe service delivery ngoba iservice delivery izokwakheka automatic ngesikhathi ufaka umuntu oqualified owaziyo nge-town planning uzokwazi ukuthi enze sure ukuthi amapayipi amanzi ahamba ngendlela so i-service delivery yakheka kahle la so ngiqonda ukuthini ikhundla lezi zikahulumeni azidingi osopolitiki zidinga intsha le engasebenzi zidinga intsha lena enama qualification so ingakho sithi thina iyona ndlela esoyidalela ngayo amathuba emisebenzi ngokuthi singene kuhulumeni sithatha amandla bese sithatha abantu abaqualified sibafake ezikhundleni zikahulumeni ngokufunda kwabo so that is our long term goal. Mhlambe nje ake ngibuza umbuzo mfana Ntombela ukhuluma engathi already iplan yenu ukuthi nibe i-political party yet uthi futhi ni-union awusiniki clarification. Yabona njoba siyiqala nje inyunyana sizoyiqala and then sobuka ukuthi uhulumeni uyayenza yini lento ayifunayo kodwa masibona ukuthi akayenzi lento esifunayo siphuma ibhodwe lethu siba inhlangano bese siyahamba siba i-political party kuleminyaka nje esele before singenela ukhetho la ngo2029 sizoqala sibaphushe sibone ukuthi bazenza lezi zinto esifunayo bayabakhipha abantu bokufika einkampanini bayabaqasha abantu noma baya create amathuba emisebenzi mabengawa create amathuba emisebenzi kuleminyaka le hayi siphuma ibhodwe lethu sonke sabantu abangasebenzi sibaningi kabi ukuthi singathola i2/3 majority baningi abantu abangasebenzi eGoli baningi abantu abangasebenzi eCape Town singayibambela thina izwe siphathele thina izwe ngama qualifications ethu bese sisebenze siqhubeke izwe lephambili unemployment rate drop. Ugwede Mantashe usanda kumemezela ukuthi namavila ninabantu abasha nifuna ukuyofuna umsebenzi. Ugwede Mantashe uyabheda ngoba lento ayikhulumayo inonsense. Awukwazi ukuthi ungaba kuhulumeni for 30 years ukuhulumeni usemandleni babulale infrastructure bona babulale inkampani ama SOEs bayibulala oSAA no Transnet nje nawe uyayivuzela so njoba bebulale lezi inkampani zidiliza inqwaba yabantu so yibona bayikhoze ye-unemployment la eSouth Africa yibo bavula amabhoda kwangena amakwelekwele agcwele amakwelekwele ingenxa yabo so oGwede Mantashe uyabheda uma ethi abantu
abantu base South Africa bavilapha abantu base South Africa abangasebenzi kade bakha ama business plan behambisa ama business plan usawumsobovu khona i youth fund ayibizwa ukuthi umsobovu bahamba baya kaMsobovu besubmit ama business plan until today funding abayitholanga so uma wethi uGwede Mantashe abantu abasha abangasebenzi bavilapha umbhedo loyo ngoba ukhuluma into engekho bona badlala ngathi ngoba bona befuna ukufaka abantu bokufika befuna ukuthi bona bavotelwe abantu bokufika uma sebethole ubuzwe ukuze bengaphumi emandleni kepha ke ingakho sithi thina sabantu abangasebenzi sizozimela so lento esho uGwede Mantashe umbhedo uJulius Malema omunye wabantu abaphumela obala baveza ukuthi abantu base-Africa isemakubo nabo la they belong here they must just live free and acquire i-citizenship yala kuthini ukuphawula kwakho hayi uMalema nawe uyayibhedela nje awukwazi ukuthi ungathi iAfrica must be united ekubeni ohulumeni base-Africa becorrupt kangaka uma phela kuthiwa sizoba i-United States of Africa uvulwa amabhoda shuthi we gonna be the corrupt United States of government in the whole world which means bazovevezela i-corruption even more i-corruption fanele inqotshwe ngokwama country qala iSouth Africa ayidile necorruption inqotshwe iZimbabwe ayidile necorruption yayo inqobo kanjalo namanye amazwe bese ke isingaconsiderishwa indaba ye-United States of Africa bona yebo ngenxa yebala singasho ukuthi bangabafowethu kodwa sikhumbule umuzi indawo nendawo inomuzi wayo so indawo fama territory fanele ahlonishwe so lento kaMalema ukuthi fanele kuvulwa amabhoda bese siba i-United States of Africa ngeke ikwazi kwenzeka kwamanje ngoba ohulumeni base-Africa bonke ba corrupt so leyo idea yakhe nje i-idea umbhedo ngoba mawuthi uyabuka manje babavulela abantu bokufika bangena njoba engenile kuyimanje basibangisa emafemini abantu abangazi ungena emsebenzini kuthathwa abantu bokufika bezofakwa lapha emsebenzini yomasipala bebe khona abantu base South Africa bese umbuzo ke uyibuza ukuthi njengoba bethi baqasha abantu bokufika because they are scarce skills umbuzo uthi njengoba sinama university la eSouth Africa who are the best university in the continent uzongitshela ukuthi lama university ahluleka ukuproduce ama skills anele azorana i-country kudlalwa ngathi we have the best education system we have the best municipalities sinama TVET sinama university so lama university abakhiqizile bonke abantu abadingakalayo ukuthi kuraneke i-economy kuraneke izwe kufunctione kahle i-system ye-employment so labantu laba abawohulumeni noMalema badlala ngathi asikhulume ngeParliament lase South Africa mfoka Ntombe elibukeka kakhulu lidominatewa abantu who are over age most of them who are more than even 60 years of 60 years old for which there's a huge cry ukuthi i-rate of unemployment ishaya kakhulu ngapha entsheni uthini ngalabo abantu laba abadala ababukeka bevimba indawo laba bantu kufanele ba retire sekuyisikhathi sokuthi izwe liphathwa abantu abasha those people are running out of idea they don't know what they are doing so sekufanele kungena abantu abasha okunye futhi bona kade besilimitha bethi masuna 40 noma usuna 35 awusakwazi ukuqasheka kuma department athize njengoba bona begugile beno 70 80 60 lapha fanele baphume emandleni abasadiserve kuba lapha le system aba-implementile ekuthini ukuthi thina singasebenzi fanele bona uqale bona badilike emaparliament so bayi-traffic nabo ngingasho ngithi bayi-traffic that's why nginxenxa youth ukuthi youth ayisondele izongena under iorganization bese sokwazi ukuthi mase singenela ukhetho sikwazi ukungena eParliament siranele thina izwe sabantu abasha ngama qualifications ethu iphela indaba yalamakhehle ngoba lamakhehle alimosha nje izwe bayazi ukuthi bona sebezofa thina sosala nezwe elinjani
selimoshwe yibo Gede Mantashe la sebegugile bangafa inomnini so bazoshiya nezinkinga so asingeneni manje sihlanganeni manje sabantu abangasebenzi bese sikwazi ukuthi singene eParliament kodwa nje indaba yaba yikho ngoba mawuthi uyabuka lapha eParliament baloke bayabangisana bayaphikisana bakhombana benzana yonke leyo nto umbhedo leyanto yaleli eParliament ngokomthetho eParliament fanele nibe mqondo munye nibe nemission eyodwa nibe negoal eyodwa then niyakwazi ukuthi nibe nezwe leyaphambili mhlawumbe enye into esifuna ukizwa kunenkinga eSouth Africa eyakhulunywa kakhulu lento ekuthiwa iCadre deployment uthola ukuthi kuzofakwa umuntu who's unqualified ngoba naku mhlawumbe wayekhona mhlawumbe kukhankaswa wena wegibela izitebhisi efaka amaposter kuthini ukuphawula kwakho ngamathuba amaningi esiwabonayo on a municipal level on a national government level avimbekile evinjwa abantu who are unqualified and unskilled because of Cadre deployment yabona le anti nonsense yebo babezabalaza isikhathi samabhunu beshaya itoyitoyi kwakusebenza ngalesa sikhathi kodwa manje angeke kusasebenza o municipality ba collapse nje ingenxa ukuthi khona abantu who are underqualified who have no clue ngento abayenzayo for instance buka uEngi lo owuthisha ophethe ilo military of defense akazi lutho leyagogo ngalento ayenzayo uthathwe wanikezwe idepartment ebucayi kuyimanje ilokhunja iSNDF inezikhala ezishodayo kuningi okungahambi kahle so lento ukuthi izwe lizophathwa ngetoyitoyi sekufanele iphele izwe fanele liphathwe ngokwemfundo yomuntu nangokuba qualified wakhe hayi ukuthi izwe liphathwe ngokuthi wayishaya itoyitoyi itoyitoyi ayisizi umuntu manje sifuna izwe liyaphambili iChina is developing because izwa baliphatha ngetoyitoyi but baliphathwa ngeknowledge nangequalification nangama skills so izwe manje selifanele liphathwe yifundazwe ezifundile ezokwazi ukurana ama department ngendlela efanele lento yetoyitoyi ngeke isasebenza mhlambe sibheke kakhulu mfwantombela nalento yokuthi kunezikhalo zokuthi kwezinye inkampani kunabantu uthola ukuthi niyasebenza a mixture of black people, Indians and white people bona bahleze ngokusho kwabantu abamnyama bakhala ngokuthi amahola ajwayele ukungalingani mhlambe nina njengeSANU how are you going to address that issue yabona ke leyo ke nayo ithanda ukuba bucayi leyo ngoba mawuthi uyayibukisisa isithinta abantu asebeqashiwe uthola ukuthi umuntu uyasebenza umlungu hola imali engcono kunomuntu uthola ukuthi lo mlungu mhlawumbe underqualified noma lelo ndiya underqualified bese umuntu omnyama anikezwe imali engekho lo nto leyo inkinga into ekufanele ngabe isukunyelwa amanyunyana amanyunyana okhosathu uNUMSA namanye so lamanyunyana nawo awenza umsebenzi wawo ahleli nje izwe lonakele nje ngoba nawo lamanyunyana athengiwe so ingakho sinalenkinga esibhekene nayo so amanyunyana fanele ngabenza umsebenzi awawenzi abantu bahola imali engekho nemali abayiholayo abantu incane intela ibahleli lana intela uyabona nje kuyabiza nokudla ziningi inkinga so nje amanyunyana awawenza umsebenzi wawo lawa eswaziye kade khona esazi ukuthi amela abantu abangasebenzi so for umuntu ongasebenzi ofuna umsebenzi kubalulekile ukuthi yena aqikelele ukuthi icontract ayisayinayo ingabe iqiniso yini ukuthi uzoniwa lo mali uma engayiholi le mali ayisayinele phansi kufanele aye kwinyunyana yakhe lesuku imphethe kulo department so mhlambe mfwantombela awubheki yini ngendlela yokuthi enkampanini kumele kube nalento ekuthiwa itransparency whereby wonke abasebenzela leyo nkampani kumele bazi ukuthi ubani uhola imali engaka ubani uhola imali engaka ngoba nawo lento ukuthi ama payslip abantu basebenza enkampanini eyodwa kodwa akudeclare ukuthi bahola imali kwenza kube lula for a boss of the company ukuthi abanye abaholele kancane abanye abaholele kakhulu uyabona leyo kwazi amasalary abantu abantu bothakathana abaqedana ngoba phela abantu
omunye umuntu afuna ukubona omunye umuntu enza ngcono. So umuntu mayisebona i-payslip yomunye umuntu bazothakathana abantu baxabane bodwa. So that's why kwathiwa i-payslip ayibe confidential ukuze engadali ingxabano. Ngoba omunye uzonga understand ukuthi yena iposition yakuyona imfanele ukuthi ahole le mali ayiholayo. Uthola lo munye kwi-position ebucayi mhlambe yaka finance nemali ayiholayo ithe xaxa. So mase bedisclose indaba yama payslip kuzoba inkinga. Kodwa into engaba yisolution kuyo yonke lemfishimfishi njengesanu sisahlongoza indaba yokuthi sifuna ukuthi inkampani zibe nelicense yokuqasha. Inkampani ingafike ibe khona bese ivela iqasha abantu nje kalula. Fanele kube nelicense. Ilicense izoba nemithetho ukuthi ukwazi ukuqasha abantu fanele ube compliant. Fanele uqasha ama South African citizen. Fanele ukhokhe intela. Fanele ungabaqasha abantu bokufika. So sisahlongoza lo ndaba ukuze izoqeda zonke lezi inkinga. Ngoba uma sekuzoba khona ilicense yokuqasha kuzoba lula ukuthi abantu baqashwe ngendlela eright. Nathi njengenyunyana njoba sibiza abantu abangasebenzi silungisa indaba yokuthi sibe nama shop steward ukuze makuthiwa kuyaqashwa kwamasipala sazi ukuthi nathi siyinyunyana yabantu abangasebenzi siba khona kwi process yama interview ukubuka ukuthi abantu baqashwa ngendlela efanele yini. Ake sibuke izinyonyana esibe nazo esikhathini esiphambilini eyikhona kodwa thokusezehlelwa amandla. Singakhuluma ngoKhosathu o SACP because part of them were representing workers onehawu nezinye awucabangi yini ukuthi ukwehlelwa amandla kwazo nokwehlela ukuthenjwa abantu kwakhiwa ilento yokuthi ba-affiliate mhlawumbe nenhlangano ethize? Kona ngawunawo umthelelo walokho ngoba phela mawuthi uyabukisisa into esebenzayo lapha imali eyinkinga kulezi zinto lezi ama organization. So kumthelelo omkhulu ukuthi lezi inhlangano sigcina ingasasebenzi ngoba phela ukhumbule inkampani lezi ezikhona yize ezikhipha imali zama bribe zibribe inhlangano ngesikhathi izibribe abaholi beinhlangano abaholi beinhlangano bagcina bengasawenza umsebenzi ngoba babribiwe. So makufanele bayomela abantu abasakwazi ukubamela abantu bavele bayithulele kube ngathi akunalutho kuyimanje njoba kuqashwa abantu bokufika ematruckini inyunyana yamatruck fanele ngabe yayisukumela lento but ayisukumela ithulele nje. So uyabona ukuthi bonke labantu bathengiwe. Istress somuntu omnyama eSouth Africa young person ongasebenzi ekhaya siloko siyanyuka usuku nosuku. Umubuka wena nizokwazi yini na ukaddressa zonke lezo nkinga? Kona sizokwazi. Sizokwazi ngoba njengenyunyana sine structure and then njengoba siyibasha nje isanda kuqala nale nyunyana we are still building structure. So sizokwazi ukuthi lo mthamo lo uma sufika abantu bezo address inkinga zabo sikwazi ukuzithatha ngawani. Kodwa nakho ke kufanele sikhumbule fanele sibe realistic. Ngeke ulungise umonakalo ka30 years in one day. Njoba abantu bengasebenzi besho lapha ko 12 million manje. So ngeke lento ilunge in one day. Kodwa uma sizohlangana sibe munye kuzosisiza kakhulu lokho ngoba sokwazi ukuthi siphusha uhulumeni singamyeki uhulumeni abe comfortable anethezeke. Fanele simenze uhulumeni athi mayibona abantu abangasebenzi abone ukuthi hey kuzosuka umsindo la. Njengamanje sihlongoze indaba yesiteleka esoba khona la eThekwini soba la eDunuzulu Park ngomhla ka 28 April. Wonke umuntu ongasebenzi la KwaZulu Natal kwaMashu Mlazi Thekwini yonke indawo asihlanganene eThekwini sifikeni sihlangane sobe sohambisa imemorandum kuPrima kwaZulu Natal ukuthi axoxe bonke abantu bokufika abangenamaphepha abagcwele emafemini qashwa abantu base South Africa ngoba indaba yongasebenzi kwabantu isi-emergency isi-pandemic kahle indaba yabantu abangasebenzi eSouth Africa. So siyohambisa lo memorandum mhlambe sibheke kakhulu bekune ANC ekade inamavota above 51% all along then ngama elections a 2024
kwashintsha konke lokho saba ne-GNU saba nama-GPUs akhona across the country. Do you think ukuba khona kwe-GNU from ukubusa kwe-ANC alone kukhona okukushintshile in the addressing of le nkinga okhala ngazo zokungasebenzi kwabantu abasebasha? Hayi ayikho into eshintshile lapha. Mawuthi uyabukisisa nje kunokuthi kulunge kuba worse. So le GNU ayisebenzeli nayo. Ayi yabo lento ekuthiwa iGNU ukhohliswa nje siyakhohliswa. La maqembu alapha ane ideology yayo ehlukahlukene. iMK ine ideology yayo, iFP ine ideology yayo, iDA ine ideology yayo. So ungabahlanganisa kanjani abantu abanemicabango nama ideologies ahlukahlukene? So ayikho le ndaba yeGNU kudlalwa ngathi nje. Kudlalwa ngathi ukuthi sinikeze ithemba ukuthi hayi ngoba sinohulumeni oyimbumbane. Uhulumeni oyimbumbane kanjani ngoba mawuthi uyabuka eParliament bajika futhi baphikisana. Manje ayikho lento leya. Ingakho ngithe mina asiphumeni kwipolitiki. Singene thina sabantu abangasebenzi. Sihlanganeni siphumeni kwipolitiki ngoba lama vote ethu aloke siwavotela sivotela ama politician ahamba abe yiwaste. Asingenele thina emandleni. Mase singene emandleni siphathizwe siliphathe ngokwemfundo yethu. Siphume kuyo yonke lenyakanyaka leyo GNU ngeke sasisiza lento. Ipolitiki yase South Africa mawuthi uyayibuka isiphelelwe itaste, isiphelelwe isikhathi. Ngeke isasebenza le yanto leya. Yayisebenza kudala ngekhathi zoMandela le yanto leya. Manje ngeke isasebenza. Akaze kwaranizwe ngomqondo ohlukahlukene nama ideologies ahlukahlukene mase kuphinde kuthiwa kuyophikiswana eParliament. Labantu fanele ngabahamba bayoseva umphakathi. Kodwa into abayihlalelele lapho kuloke bephikisana. Useless. Yini mobuka wena ebulale yonke le system ukuthi izwe lize ligcinelile into eliyona? Imali. Ya, inkinga enkulu imali nokuthanda ama drink. Ngoba ma ulokhunja umuntu opresident ekwistructure esiphezulu. Yes. Eyidlela yena imali. UDeputy uyabuka ukuthi lo uyadla lo. Mina ngilambile uthi nami ngizakhela indlela engizodla ngayo. Yehle izizofika ngisho kubantu bakamasipala namaphoyisa. Ingakho namaphoyisa asezakhela indlela zazo zokudla. Iphoyisa mali kumisa alihambi nge-high moral and high discipline. Mali kumisa uthola ukuthi wrong emgaqweni. Livele likufuna udrink. So wonke lama department adla ama drink. Iyona into ecollapse uhulumeni wethu. Manje umbuzo uthi siyoba nezwe elinjani elithanda ukudayisa. Ayekwe lento yokudayisa izwe. Ngoba ngelinye ilanga sophaphama singanali izwe. Abantu bezizwe bayasihleka. Bonke labantu abangena la eSouth Africa bayasihleka ukuthi nohulumeni othanda ukudayisa. Ingane zethu zosala zingenazwe ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga sofana nalabantu ekuthiwa amaFilistine. Lawa abulawa uyilokhunju Israel. Iyokwenzeka lana ke lonto. Kodwa uma thina silwa sikhipha lo hulumeni simkhipha ngevote mase sifaka abantu abaqualified bese sidla ngokuthi thina sinika abantu iservice delivery based on qualification knowledge umuntu afunde ngayo. Lento nje angeke isasebenza leyana. Enye into engifisa usinike highlights ngayo eSouth Africa kakhulu kunenkulumo ethi inkampani eziningi ziqasha laba bokufika ngoba they are just a cheap labor. That means inkampani are able to maximize their profits. Nina njenganesana nizobhekana kanjani nengqinamba enjenga nalezo zokuphoqa umqashi ukuthi aqashe umntwana knowing very well ukuthi ngala ubekwazi ukumaximize iprofit yakhe? Yabona ke leyo sizosebenzisana no Department of Employment and Labor ngoba uye oshoyo umthetho ukuthi umuntu osebenzayo fanele ahole irate engaka makuumuntu wala eSouth Africa. Njengoba ngishilo ekuqaleni ngathi we are also preparing ukulungiselela indaba yokuthi fanele kube nelicense yokuqasha abantu ukuze ama companies abe compliant. Okwamanje sizoyilwa ngalendlela esoyilwa ngayo. But masibona ukuthi hayi bame endleleni yethu ngenxa ukuthi phela baya bribe.
nabo laba baka-Labour awusazi noma bayabribe ngoba bafike babakhipha abantu bokufika befika no-migration nini sebebuyile futhi enkampanini bazosebenza uvele ubone ukuthi kusho ukuthi umqashi wale nkampani ukhipha intshontsho alinikeza abantu abathize abasebenzela uhulumeni so masibone ukuthi hayi siyalwa ngale stamina esolwa ngaso and siyabona ukuthi ushintsha lokho asivoteleni thina singenemandleni kuze sokwazi ukuphatha omasipala siphatha uhulumeni sishintshe thina lento fa sihlangane thina siyiyouth sihlangane thina sabantu abangasebenzi ukuze sokwazi ukuyishintsha yonke lento yize kuzothatha isikhathi kodwa mase sesangena emandleni kuzoba lula kakhulu siyayibona iemblem lapha isign noma ilogo yenu as isanu ichaza ukuthini le logo mawibu okay ilogo le ngizoqala ngeflag le leli flag njoba limnyama yes sir li representa wonke umuntu omnyama eSouth Africa ongasebenzi lo layini omhlophe lo uchaza ukuthi awukho umngcele noma ilimit yes emisa umuntu ukuthi ayezidlelweni elihlaza lo green lo uchaza idlelo so njengabantu abamnyama thina silwela ukuthi abantu bangene edlelweni so thina fa destroy wonke lama obstacles yes ayenza ukuthi abantu bangawutholi umsebenzi so leli flag lethu lichaza lokho mase liba nemuntu ke lana ophakamisa isandla which means we are patriotic siyalwa sifuna ushintsho so njoba silwela abantu abangasebenzi siyalwa sisempini la yes yebo sesizovala nje mfowethu nine march ngo-April right yebo 28 April mhlawumbe abantu bangalindela nje kule march kule march le into ebalekile ukuhambisa memorandum yes into yokuqala leyo yes okwesibili into ekufanele bayilindele ukuthi kufanele sibe baningi yes ukuze imessage ifike nakulabo abaphezulu uthi cha abantu abangasebenzi baningi kangaka ngoba kade sikhuluma indaba yabantu abangasebenzi so into silindele lona ushintsho but siyazi ukuthi phela kuphethe obani kodwa uma besilalela bezenza imfuno zethu zokuthi kukhishwe abantu bokufika kuzoba ngcono kodwa uma laba basemandleni bengakwenzi lokho sizoqhubeka nomzabalazo ngeke size siyeke sizoqhubeka siwenza amamashi sizoqhubeka sihambele inkampani eziqasha abantu bokufika siqhubeke nawo uLabour mase sibona ukuthi hayi sesiye enkampanini eyodwa kabili kwakhishwa abantu bokufika kwaphindwa kwabuyela sesobuza wona uLabour ukuthi kanti nenzani nina la indaba le inkampani ningayivali indaba bengavalelwa ama assets labantu abenza izinto engalungile sinenkampani ezibuya eChina mfowethu eziningi eziqasha abantu mhlawumbe bokufika noma ziqasha abantu bala uthola ukuthi zibaholela mhlawumbe iholo elingathini ukwakhiwa okanye ifoundation yale nkampani engikhuluma ngazo vele zisuke zila ukuzo exploit yipi message ofisa ukuyidlulisa enkampanini eoperator ngendlela ecishe ifana siyeza kulezo inkampani siyeza enemasifika lapho azizile ukuzodlala ngoba sofia noLabour bese kwenziwe yonke into ngomthetho ucheck ukuthi abantu abaqashiwe banamaphepha mabengenamaphepha bakhishwa bese kuqashwa abantu base South Africa kodwa njengamanje imessage engizoyisenda kulezo inkampani siyeza abayeke ukuexploit abantu abayeke uqasha abantu bokufika bekhona abantu bendawo bengasebenzi beyimajority ni sometimes Cyril Ramaphosa as a president ezabantu abangasebenzi uRamaphosa mina nje indaba yakhe angizwa angizwa ngikholelwa kuRamaphosa anginayo nje ifaith nencane kuRamaphosa ngoba yonke into ayikhulumayo uyabona ukuthi ibenefita abantu abacebile ayinendaba nabantu abahluphekayo in the ground sine unemployment nje engaka inkinga sidalwe yibo laba bantu manje nje indaba yaRamaphosa mina ngiyisebenzi asikholelwa nje kuRamaphosa ingakho sithe thina siphumile kupolitiki
Yes. So anything that has to do with politics, we are not interested. But what we are interested about is change. We want change. Yes. Sifuna ukubona ushintsho lenzeka. Hayi ukuthi lenzeke ngomlomo. Yes. Kulo ekuthiwa we going to municipate, we going to distribute, we going to implement. Siphelile leso sikhathi. Ushintsho fanele abantu balibone ngamehlo lenziwe. Indaba zokushaya ipishi lapha phezulu ayisebenzi. uRamaphosa wangicika kakhulu ngesikhathi ethi le mali ka370 yabantu abangasebenzi kweminye imizi iqedile inhlupheko. That is an insult. That is an insult ukucekela phansi abantu abangasebenzi, ukubukela phansi abangasebenzi. Bona kade beyikhupulela imiholo eParliament. Kulonyaka beyikhupulela ngo100,000, ngo200,000, ngo300,000. Ingakho ngithi mina sihlanganeni sabantu abasha. Siphumeni kule nyaka yepolitiki, simashe, sambisa imemorandum, makuthi bayagoloza abalenza ushintsho, sizosivotela thina sabantu abasha abase South Africa. Sivotele sifa emandleni, sebenze ngokwequalification. Ngani yakwethu. Sibonga kakhulu ukuthi usivashele studio. Mhlawumbe sesivala abantu abafuna ukuxhumana nani mhlawumbe ku social media noma abanifonele niqala nje banimobilize nje bafinyelela kanjani kunini. Abangene lapha kwi page ku Facebook. Yes. Ihandle yethu lapha ibhalwe Sanu. Yes. So mobile Sanu is SANW, which stand for South African National Unemployment Union. And then ke bachofoze lapha kwi button la ka WhatsApp. Yes. Bonke ngizobathatha ngibafake egroupini. And then ke sikwazi siqhubeke siyaphambili. Yebo. Ngani zakwethu besinaye ke unhlakanipho umfoka Ntombela, who's the founder and the president of SANU, South African National Unemployment Union. Nge-28 ke bayobe behlangene kwelika banana iTheku bezama ukulungisa inkinga zabantu abangasebenzi eSouth Africa. Sivala kanjalo ke uhlelo lwawo iDurban Network. I am your host usabela Mfokandaba, sithi nje abake babonana baphinde babonana. Danko.